Sikhulumile ngezicupho ezahlukahlukene zokucupha unkosikazi wakho noma umyeni wakho ukuthi angahambi ayolala ngaphandle. Sishilo ukuthi kunesicupho esokuthi abambeke bakhiyeke umthola sabambeke lapho. Sathi kunesicupho sokuthi baqala inkonzo yabo bavele bayibhoshele. Sathi kunesicupho sokuthi kuvele isilwane esikhulu esizobathusa kufa ingqondo baphume lapho babaleke banqunu baze bebona abantu ngaphandle. Sathi kunesicupho sokuthi bakwenze lokho kodwa babole umuntu aphume ibungu aphume impethu. Sabe sathi kunesicupho sokuthi loya makakwenzile lokho ayise yena kuwe azoyiceba. Sabe sathi kunesicupho sokuthi uma ngabe uhlangana nomunye umuntu indoda le enye emshinayo ongakwazi ukuthi usebenze ungaphakami. Ziningi icupho esizivezile sike sayenza ivideo ethi icupho ngaya lapha uyoyibheka yenyanga yamacala isicupho. Ziningi kakhulu icupho ezinazo kodwa ke manje icupho esisiphakamisa kakhulu ilesi sokuthi uma ngabe ukola nomunye umuntu wakho bese ayabola bese kuphela nje 2 weeks ayahamba emhlabeni. Ngesinye isikhathi ayiphela lo 2 weeks ngoba mase ubolile uphuma ibungu usatha wona isinqumo sokuthi uzibulale wena usatha wona isinqumo. Ubani umuntu ufuna ukunuka ngalendlela ukuthi anuka eza le khoneni kuzwakala ukuthi sekayeza iphunga lakhe lixa usathane asisahlele esitulweni njengoba ngihleli kanje makaphakama sekugcwele ibungu ngathi sichithwe ngebhakede lapho asaceda ugeza siyaphuma khuqhu la ngaphansi khuqhu ibungu zasiphumela kuye ngeke umuntu ongayifuni kuphela lempilo leyo. Manje ke lokho enikuthandayo nina ukuthi akhiyeka ngibona kunesidingo ngoba usuke sakakwenzile lokho and uzokhiyeka umqhaqo yabona bese uyachubeka uyaphila. So mina ngibona kuyilesi sokuthi abole bese after 2 weeks ahambe ehlangana nabakubo ngoba lento le maka lebela bola iyamudla isibeletho lapha ngaphansi yamudla isibeletho ugcine ke manje sekusakhahlele ibhakede ohlangana nabakubo. Ingakho ngisibona kuyisona sona esikahle ukuthi nisithathe leso sicupho leso ngoba ushaya inyoni ezithungeni itshela ilodwa umbambile and futhi uyahamba. Yabona ungambamba phile mbamba hambe bonakalisa ukuthi awubhedelwa akekho umuntu ozongena kumnkosikazi wakho ukhona noma ngahambe uyosebenza egoli 20 years ungabuye ekhaya ngeke indoda ezongena unkosikazi wakho ngoba lobu umcuphile usigciniselene unkosikazi wakho. Lesi ke uyasithatha ke manje lo muthi mawodile uthi isicupho seyibungu noma isicupho seyimpethu uyasithatha lelo bhodlela mase kuthumelela lona uyolugubhele ethuneni fresh ufuna ethuneni fresh umuntu akhona uceda ukungcwatshwa ulikubhele lapho 7 days lelo bhodlela lelo. Emva ka 7 days uyalithatha uligcobise kuwe ngaphambili before making social intercourse naye wenze sure ukuthi awufaka ijazi lomkhwenyana ungene kuye wenze social intercourse ungagcokanga 1 round ayikani only 1 bese kuyahamba uyohlala phansi ungasachubeki only 1 for that day ubufaka lesicupho achubeka wenza kaningi ngayo uyomosha only 1 then ke uhlala phansi. Lezo impethu lezi ebezidla lo muntu uceda ukushona njengoba uligubhele lapha le bhodlela ebezidla lo muntu uceda ukushona once yena waya komunye umuntu naye wayodliwa ziyodla yena naye lo muntu wakhe ziyovumbuka ngaphansi kwabo ziphuma impethu ngaphansi banuke into eqala usathana banuke impela babe liphunga elibi and bavumbuka impethu iziqatha ke ziqatha ke impela lezi bezidla lo muntu lokhuphela kuleli labhodlela ziqatha ke kubo ziphume ngaphansi impethu athi nami ayemall abone ngempethu chathaka abe nezibungu inkinga lapha hamba khona amalebele simudla lo sifazana sizimcede isibeletho 2 weeks nje enough uyohlangana nabakubo. Angisho vele ugangile naye lo wesilisa abasidebele semudla intakhile bele yashrink ibuye lapha phakathi yanyamalala base iphelile naye la khala icilo yebo nikhumbule inkinga nasixazulula ukuthi ibe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo.